Hayi ingxaki yakhe akandithembi ogqima mmelitshu. Kuma ngifaka impama ngoku yazihaba. Mengathi uyashintsha ke kulokho ke. Angasabanaka. Ayisuwala akazotshintsha lo. Ngizimisele kodwa ngokushintsha nje. Imali ngicela ukubuza siyaqala namhlanje indaba kaSibusiso. Hayi. Wawutheni last time? Wawutheni into bana uzayeka indaba kaSibusiso. Sangutsho. Mamela siphi ngoku? Andithina ngoSibusiso kwangoku. Akaloko. Ngoku sithina ngoSibusiso kwangoku. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kubona kubla kufika khona lombukiso. Igama lami ngikuStufuza Dlanga Mandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi iLove Back. Lapho sisho khona ngamnandi sithi uthando lungumanqoba. So ngibhalelwe ke ubhuti wami usafisa ukubuyelana nesithando sakhe ngoba usasithanda kodwa ke uzowasilandise la beqala ukuhlangana khona izinto abayenjoyile boba uthube ndawonye nanokuthi baze bafike ekuthenini bayahlukana baqhathwa yini esingena phakathi kwabo uthando lube luluhle kangaka. Asike simuzwe ukuthi ngabo siphathileni sabona. Yebo. Kunjani? Ayaphila. Ngiyaphila nami waba ibhuti sibonga. Wamnguni mina. Mnguni. Yebo. Alright. So ba nomnguni? Mina umnguni ofohlo nongalo sikhunyana. Fohlo. Fohla. Yebo. Oh, alright. Ukhulele kuphi? Ngikhulele Adams. Mama apni Adams? Adams ngaseDiphini. Yeah, lapho. Ngako clinic phezulu. Yebo. Alright. Imali Adams idume ngani? Haha. Ukuphara nje. Ukuphara omncanyana kodwa asidlula ifolo. Ngiyakuphikisa. Adams idume ngemizi emihle. Yeah. Nokuthi ke nje. Umhlango omncane. ngaseDiphini ndakuhlala khona mina. Okay, so benjani impilo yakho usakhula? Impilo yami ibi right. Normal ekhaya. Ubebe nothando supportive ya. Umama. Yeah. Okay. Kuye nomama ke la nomalume. Ithama lingekho. Bakhona ubhuti nosis. Cousin. Oh, umzala. Yebo, cousin. All right. So ngicela nje ungiqale la nihlangana khona nomuntu ofisa ubuyelana naye. Nihlangane kuphi? Nini kanjani? Sihlangane beach. Mamaphi. Mawuse Adams iphela ibeach, khona iSpruti, khona iScottburg, khona iTheku, nihlangane kuphi nini? La eSouth Beach hayi lawa. Oh, eSouth Beach. All right. Uthema umbona wabona nje umuntu okufanele ayoshanela amagciki ekhaya la kwini. Into kanjalo nje. Okay. Ngiyibonela inkosazana nje mina lapha. Ngikona ukuthi sigcine sesifika la sifika khona. Ingakho ngibhalele iBlack Life TV ukuthi benginesifiso sokuthi ingisize ngibuyelane naso silungisa izinto. Ngoba ngiyazibona ukuthi hayi konke lokho kade ngicabanga ngimfida wona bengekona. Into engekho. Yebo. Imaki singakafiki ixabaneni kwenu nokuhlukana kwenu. I-relationship isaqala besinjani isimo phakathi kwenu bawu2 benamukelana noma mhlambe bekhona omunye ofile ngazuthi omunye akamthandi noma uyenzela nje ugcina icala noma nje uyiqhubela imini noma bekuthanda kakhulu bekwenzakalani? Bese right besithandana into yangampela futhi. Inkinga iqale la sokuthi sesifaka khona nabanye abantu othandweni lethu. Yabo yona ke into edala ukuthi size sibe la. Okay. So iziphi izinto ezinhle oyikhumbulayo enenzelene zona? Hayi ziningi. Ngiyakubona usmile ukuthi hayi ziningi ngempela. Izanazo. Ziningi kakhulu ngoba ngazi ngaphela ngisho isikhathi. Kodwa ke engakuthanda kakhulu la sise mall khona. Yabo lapho saspenda kakhulu isikhathi ndawonye. Gallery. Yebo. I knew it. Bumkhiphela kuphi ke le gallery? Ndawo yabo la ku ice rink yabo. Okay. Lama games lawo. Mesendlala inqole lezi ehamba la phakathi nezitolo. Okay. Ihamba ke lapho. Mhlambe uke wamkhipha naye endaweni esekudeni mhlambe bedinga ukuthi nishaye i-road trip mhlambe ethatha isikhathi noma mhlambe nigibela indiza naye ekudeni noma benigcina ni rounda nje la. Hayi besigcina sirounda kodwa isifiso besikhona sokuthi nathi sigcine sesifika lapho. Okay, nithandana isikhathi singanani? Isikhathi singango 2 years. 2. Yebo. All right. Ngabe mhlambe bese nicabangile indaba zabantwana nanani? Hayi Bengafiki lapho. Asingafiki. Okay. Uma abanike lo sikhuluma ngaye? Uma Gobile.
Magobile. Yebo. Ababani bagobile? Alapho. Awukwazi ukungitshela ukuthi awuza. Angazi. Ha kanti ikhanda mase Yabo, limile. intombeswa ngala ko Eastern Cape manje yabo. Oh, akusumzulu. Okay, nami ngiyaqala ukuzwa isibongo esithi gobile. Yeah. So, niqhathwa yini ke manje njengoba uthi bese nifaka nabangani i-relationship yenu iqala ukonakala sekunabangani phakathi yini le engake eniqhatha ngabangani? Yabo iphutha likumina ngiyavuma. Oh, okay. Ingakho ngifuna ukuzolungisa manje. Inkinga esuke la ngithola khona isithombe. Isithombe esendwe umngani nami. Yabo njengomjida wangisendela wathi buka intombi yakhe enzani nabanye abantu. Isithombe sikanjani mhlawumbe? Isithombe kahle bengavelile yena kahle yabo kodwa bevelile kumfana phambi kwakhe. Yabo. Ngathi bayajola. Yabo wangisendela nami njengomjida phela osuka la kaZulu sinekhanda eqinile. Agcine sengithathela phezulu. Yabo ngangamuzwa ukuthi uthini. Ngoba phela sengibone lesithombe. Okay. Yabo. Manje umngani uthi usithatha phela lesi sithombe lesi. Uthi ushuthe yena ngokwakhe. Ushuthe yena. Yebo. Wayesewakusendela sona. Yebo. Kanti umngani uzizwa kanjani ngobudlelwano benu? Yindaba akukhuthalela ukuthi aqikelele ukuthi kupho ku-wrong okwenza phansi kwenu aza kusendela. Thina samajida sesingasanaki ukuthi yonke into enziwa umjida iqhamukaphi. Senza sinaka ukuthi mhlambe sabhekelelana yabo. Okay. Yabo intombi omunye umjida nje mangiyibona yabo ngiyambhekelela ngiyamtshela ukuthi hayibo igadiwe phela lanto le. Yabo. Manje lesi sithombe ubonile ubuso bamagobile? Awubonanga ubuso bakhe? Impahla zakhe esigqokile nokuthi uyena. Hey. So manje esithombeni umile nje ngazo sibayajola kuphela noma mhlambe khona nokunye ngaphezulu? Cha bayajola kuphela. I think ngazi noma sekukhona ongaphezulu. So uye wambuza kumagobile ukuthi ngeke ngambuza kwasho ukuthi phela naye lo muntu ocaswa kalula. Into ethi agcina ngaphilanga kahle. Wathi akasazi nesithombe noma? Akasazi isithombe. Yabo wasenyusa nomoya ke obeka phezulu nami ngase ngicabanga ukuthi shuthi lento esento lomjidi iqinisa akwazi phela ukuthi akhulume nami kanje into ingekho. Ngoba nami ngikhuluma kahle naye. Yena uphamisa umoya. But ingubo zethu ezitolo esijwayele ukuthenga kuzona ziyafana mos. Nemizimba yabantu nokuma kwabo kucishe kufana. Ngoba wena uthi awumbonanga ebusweni ukuthi akuyena vele awubonanga ukuthi ubani ebusweni kodwa ubona impahla zakhe ayigqokile nomzimba. Wasuthemba ngani uthi uyena kwamampela? Cha ngambuza. Wavuma ukuthi uyena but lento eyenza la ishuthe ngendlela errong. Yena bengenzi lutho nalomuntu. Oh, okay. Yeah. Nangazwana lapho echazeni kwakhe. Yabo. Ngoba nami phela shuthi ngiyamexwaya, shuthi wathatha ngalowo ndlela. Yebo. Uthi wayenzani kanti mekuthi wayengajoli? Hayi izinto ezisho ngangabe sanginaka ngoba nami umoya wami usuphezulu ngalendlela ukuthi sengicasukile. But uyazi ukuthi i-technology ikwenye i-level njengamanje abantu bayakhona ukuphotoshop. Yebo. Kube ngazi ukuthi umuntu uyayenza into ebene akayenzanga awukazi ucabanga izinto ezikanjalo. Njengoba ngisho mina nginsizwa yomZulu izinto ezikanjalo eziningi angikholelwa kuzona. Uyabo. Nami ngathatha ngale ekhanda lami lasekhaya. Okay. Yabo. Kodwa ke egcineni kwagcina sekuvelile ukuthi no imini umuntu wrong la futhi ngiyavuma ngizimisela ngokulungisa iphutha engalenza. Manje exabaneni kwenu noba u2 awubange uthi sekudlula isikhathi nyana wehlisa umoya mase uqa phansi ubuyela kuyena uyoxoxisana naye ubuze kahle kahle ngesithombe. Ngeke ngazama ngaphambilini kwasho ukuthi akasezwa umshini asafune kuzwa lutho ngangamsolayo ngoba phela nami ngigcine sengiyibonile ukuthi ena imini umuntu wrong ngigcine ngikholwa abantu abarong engabe ngiqale ngahlala naye phansi noma thiwa mhlawumbe ukhuphula wona lowo moya kodwa ngimuzwe naye ukuthi uqhamuka. Alright, ukhona ke njengamanje ngabe mhlawumbe ukulungeleni ukukhuluma na ubuso nobuso?
Yebo, bengakujabulela lokho ngoba nami ngiyimisela ukuthi zilunge izinto phakathi kwami naye. So ngambiza. Yebo, ngambiza. Cela usilandele yena. Ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje. Ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakukhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q, so usebenzisa uthi black 50 i-promo code mufuna ukubheja. So immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-50 rand mahala mase bekunikeza nama-spins ayi-25. So ibani ni register ngiyithanda kakhulu. Ngiphinde nginamukele babukeli beBlack Life TV kwi-show esibiza ngokuthi iLove Back lapho sisho khona kamnandi sithi uthando ngumanqoba nangoku usisi esiceliwe ubhuti ukuthi asimcele asijoyine kwi-show namhlanje ngoba nakho kuningi adinga ukuthi akhulumisane naye ngakho. Sawubona mama unjani? Ngiyaphila nami siyakwamukela. Ngiyabonga kakhulu ukuthi usinikeze ithuba lakho uze njengoba sikucelile. Nangu ubhuti osibhaleleni ngabe uyamazi? Ngiyajabula umbona. Hayi. Awujabuli ne? Hayibo. Kuyanhlanza oqala lo. Ngicela ungichazele ukuthi nihlangane kuphi. Sahlangene South Beach. Okay. Ngoba kade uyikhiphile. Ayindani sithathe lo because ngihlala khona South Beach. Oh. Okay. So uthe mayikubona uyena wakubulisa kuqala? Ewe. Wathini? Wafe bathatha izinto zakhe nje. Wachaza kodwa. Ewe. Okay. Yeah. So nayithola sengena kubudlelwane. Bekuphethe kanjani? Beniphethe kakuhlela. Cha umuntu omamela ichumi. Oh, okay. Akakwazi ukuthi abe nento yakhe ethi yena kodwa uthathela kubangani. Ngexa ndimbuza akanayo ne-backup eyakhe omamela ichumi. But ke entweni ezinhle eseke akwenzela zona zikhona usayikhumbula? Yeah. Ukhumbula ini? Ayena shembe igift and bengikhipha. Okay. Hayi bengikhupha shembe. Niphume mhlambe ngekudeni noma beniphumelela around? No besiphuma around because bengakho indawo ukuthi besinaya kuyo. Okay. And bekubonisa uthando ne? Yeah. Manje niqhathwa yini? Senixabanelana? Umamela ichumi lo. Kwenzakalani? Ivideo eyayikhona wanibonisa uba mina ndiyamjolela and ndiyamxaba ayindimi lowa yena uyayiphika yonke lonke isindimi. Ivideo ekanjani? Babantu baseTexini. And bekwenzakalani? Bebejola? Yeah. Okay. Manje isithombe sesifika kanjani kuwena ivideo leyo? Nayiboniswa nguye Efonini yakhe? Wena uyayazi le video leyo? Bengiqana uyibona mina la video. Awubazi laba bantu. Hayi. Engeke niweze ichumi ngale ndishitha abayinto eyichumi. Kulabo bantu laba ababe kwi-video mhlambe usiswaye lapho wayicisha lingana nomzimba wakho? But ukuthi bengavelanga ibiza impahla. And ngale mpahla nezakho. Ibi dress kuphela lamuntu bengibe idress. Wena unayo idress enjalo? Ewe. Oh, okay. La wona khona bayike ngibambile bamntu engekhoyo. Mhlambe ngabe uke wazama umchazela ukuthi akusimina lona. Yondazama shem. Andingixolele kanisi ba ayindimi lo but kena ke uthi ndim kanti zichomi zakhe. Mamelo sibuka loke. Osibu vele wena ubujwayelene nabo noma? Osibu bengumuntu onishelayo way before njule naye. Yeah. And umtshelile? Namxelela. Wathi mina mangayenza nofuna uqabasa nechomi zakhe. Akukholwanga ne? Anti zichomi. So njengoba ebhalile-ke kukhona acela ukuthi akhulume nawe ngakho. Bengicela nje umuphi ithuba umlaleli usikahle kahle. Ube Msujani utaqeda. Emakhala saqeda. Ngicela ukhulumisane naye nangu la akekho eledweni akekho emsakazweni ulapha ngwakho. Sawubona Magobela. Khakhaleza uqobe bra. Ngiyazi indlela engakuphatha ngayo mayelana nalesa senzo lesa ayibanga kahle. Kodwa bekuyisifiso sami ukuthi ngilungise izinto njengoba ngizile nje la. Manje ba umosha usicaba uzaphinde ubuye. Amosha usicaba ngizaphinde ubuye ndithi salungisa izinto.
Bengicabanga bekuyisifiso sami ukuthi zilunge izinto. Benginomcabango ukuthi So imake waqamba mawuzoniveza e-TV. Mawuzoniveza phambi kwabantu. Uyazi kahle bandini bayanazi banjoli. Uyazi kahle i-relationship yami nawe besiyifihla qoma zonifihla. No. Esemsicefe. Khawulezisa uqobe khetha. cha inhloso yami la ukulungisa izinto kahle. Ngithetha ngalokho. Ngiyathetha nje. Inhloso yami ukuthi ngilungise izinto between mina nawe yabo. Ngoba ngithanda ngendlela yaphela. Ngiyalibona iphutha lami ukuthi laba Zangiqala last time unifanele bandiyeke. wakusho lokho phela. Noma into ebengifuna ukuyisho la mina ukuthi mina ngisakuthanda wena kwena yabo. So bengifisa ukuthi silungise izinto nami ngidlala izinto zomhlaba nabangani. Bengayo nehloso yami ukuthi ugcine sekuba nje. Zangiqala usibuyani mfuna. Wangixelela phela ngathi Wathini wena? Angizange uthi bandifuna ukuxoxa ngisho njalo. it was hard to believe that because Okay. kwakunzima ukuthi ngikhole. Ngoba usibuka umngane wami wangayenza noma. Ngiyaqala mase bayichomi yakho usibusiso uyanifuna. Wathini wena? Zangiqala ngiqithe usibusiso. Ngambuza usibuze ngasho ukuthi ngambuza waphika yonke leyo. Okay, waqonza ukubelieve ichomi yakho over mina. Kangizothi Kwana uzawuthini sana mina bangu nazo no options. yazi asiselanga la usibusisa. Ngisela usibusiso vele. Bengizela ukuthi ikwazi ukulungisa izinto. Kwaphinde masilungisa izinto kube khona nechomi yakho futhi iphinde lento yenzileyo izawuphinda ngalo chomi yakho. Lalela ke. Sengikhuluma nawe ukuthi yabo ngiyakuthanda ngithanda indlela yaphela ngayo izinto zethu. Indlela othetha ngayo ngokungathi ndimo wamoshayo yitsho kalokuba awuthani indlela owenze ngayo wena yitsho. Yebo ngiyavuma. Imini nginephutha that's why ngila. Ngicela nabo abantu be-Black Light TV. Imake kwakuba uqale uzoxolisa uyintoni le ikwenze kuma mavela ubuye ku intoni le ivela bama okay fine ngoku ndi right okanye sibusisi bakushila. Cha ngibonile ukuthi kube yiphutha ngilahleke lokukhona ngongekho. Manje ngaqonda ukuthi uma ngiza la iyona chance ukuthola uluntu njani uthando lakho bheke. Ke wona xojo ngicumza ukufumana. Cha Maxojongile wena ngicumza ukufumana na phendula umbuzo ekanye hayi. Kule senze imavende uqale kuse elazuyifumana. Akhonza phinde ulunge. Hayi akhonza phinde ulunge lo. Nesibanga qedi lo. Ogqabaze nze muncu. Awusamthandi. Sana ndi right. Mina kodwa ngisakuthanda nje. Ke mina ngithini ndenze party. Akobile. Thetha. Yabo ngiyavuma mina ngisephutheni. Ngiyacela bandla. Ungixolele. Angikuforce kodwa Yazi ngithethayo ndenza ngathi ndimuncu. Wenza mina muncu ngithethayo. cha angizami. No ndiyaceba wenza mina muncu apha. Because yazi bento ithethayo xa sifike endini zafika uyitshintsha. Andikofika osibusiso again. Yazi uma ndenza muncu uzawuphinda futhi mamelo sibusiso. Cha iphuthe kanjalo uthiwa sifunde emaphuthe nami ngimisela ukufunda kwelami. Ufunde late umuntu asekhaya. Yazi ufunde late. Isifiso benginaso nje ukuthi ngiphi ithuba nami ngilungise izinto. Njengoba sinawo amaphutha. Ndihamba ucela usibusiso. Usibusisa ke manje yabo. Ndihamba ucela kanti ngikhuluma ngento yami nawe eyasibusisa iseceleni. Imake mina. Angithi phela angithi silola wona ukuthi singabafaka abantu la. Yabo. No wena jonga ingxaki yami apha is not mainly usibusiso, it is that wena awundithembi. No na awundithembi serious. Awungxaki eqala phi? Ingxaki eqabayo na awundithembi. Le trust issues great. Ngilibonile iphutha lami ukuthi kubeli. Ngiyimisela ukuthi ngilungise. So now ngiyacela abantu cooperate. Thina cooperate santo English lo muntu kulento. Andizakwenza ke mina ke lonto. Awundithembi ngaloko wena. So kahle uyala. Sana ndifuna ndi right ngalomuntu. Awufuni mhlambe nethuba lokuthi ucabangisise ngakho.
Hayi ingxaki yakhe akandithembi ogqima amelichuni. Kuma ngifaka impama ngakuyo yazihaba. Mengathi uyashintsha ke kulokho ke. Angasabanaka. Ayisuwala akazotshintsha lo. Ngizimisela kodwa ngokushintsha nje. Imake ngicela ukubuza sayaqala namhlanje indaba kaSibusiso. Hayi. Wawutheni last time? Wawuthe into bana uzayeka indaba kaSibusiso. Sangutsho. Mamela siphi ngoku? Andisitha ngosibusiso kwangoku. Kaloko. Ngoku sithetha ngosibusiso kwangoku. Okay fine ngiyayibona ukuthi okay uMabura ngithi usibusiso umngani nami ngisuka kude naye Akayo chomi yakho usibusiso. Ungasuka kude naye but akayo chomi yakho uyi fake friend. Ndiqanda ayibuzanga. Cha phela nami into ebengiyitshela khona kuze kube imali. Into yakho awukwazi nokhetha nezichomi zakho. Thina uthi ngibakhetha usibusiso. Uyi-right fake ezihambela usibusiso. Nami phela ngizenzanga ukuthi ngidla into zomhlaba. Ukuthi i-fake friend lokho bengakuboni mina. Ngoba bengakukhombisi kumina. Ndanditheni kube kanti zandifana le mntwana enza isibusiso. Zandixa usibusiso uyandiplita. Wathini wena? That's why Andithi jonga nthi nale video leya uthe usibusiso sale ngokwakhe. Zandisho manje ekhaya mina ngelaxesha. Wawushilo. Okay. Ngangizokwazi ngani phela mina ukuthi mhlawumbe Wawuzokwazi ngani? Nandithembi yaphi mina boma undithembi. Cha phela bese Uyabona nawe ba undithembi. okay. Asingakhulumi ngepast. Cala bandla sibheke ifuture. Ngimisele mina ukulungisisa. Andizimiselanga ke mina ke. Beke isifiso sami sonke. Andizimiselanga ndithi ngiyatsho. So kahle asiwini. Akho into enizayawina uliqoqoqo lo. Akandithembi ubhizi noSibusiso. Kutheni ungajoli noSibusiso? Makutheni ungajoli noSibusiso lena uzomthemba. Hey yabona lezi zinto siyibalayo manje. Ayitsho kamnandi ne? Ayitsho kamnandi ne? It is the same way wendifilisa ngayo last time undikhyola. Uyakhumbula? Uyakhumbula undibiza i-startmate because ubone i-video. Uyakhumbula? Ngiyakhumbula izinto. Oh ayi. Izinto wathi jonga mamela into wazithethayo ndisazikhumbulana ngoku. Angikwazi nje musenze ngathi umuntu opholileyo apha. Angikwazi nje ungumuntu omchapha kuma. Izinto engangizisho lapha ngisho sokuthini. Yebo. Wangayona inhloso yami. Njengoba manje ngilibonile iphutha lami ukuthi likuphi. That's why ngicela usisi ukuthi sanibona ukuthi i-startmate. Ngiyasola ngalezi zinto engayikhipha. Ngiyafisa nami kube engaba ngiyikhiphanga. Yima uyazikholela into ichawe wena ungathi angixoxela futhi. Ngiyazikholwa phela ngoba safika la. Noma lokudlala unexesha nje lokudlala wena. Sukele kude. Mosha nami ixesha uma ngibhizi kwangoku. Manje ubona ukuthi into ethi ngisalunga. Yazi mina ngiyibona isangalunga. Tell me more. Ngalentsomi yakho. Akuyona phela intsongo. Iqiniso lelo. Ngiyakuthanda. Angikuthandi ke mina. Hawu, ngiyakwazi ukuthi amanga. Okay. Wazinoba namanga. Okay. Wakusitsho wena. Iqiniso. Andikuthandi nje ngitshilo kuyofuna ngithini? Ndingakuthandi nokuxoxela. Bathi amehla kasho ukube. Wow. Wazinamehla ambathini? Phela naso. Ayaxoxe namehla ami. Sesithandana 2 years. Ke ukuba ngithini ndenze ipati? Okay. Hayiba. So umile kuthenini awusamfuni? Hayi ndi-right sis. Awufuni ithuba licabanga. Ithuba lokucabanga ndinengenayo. Andinalo asana ndi-right ngomuntu ndi-right. Ngiyaqolisa kakhulu buke ngazuthi umile kuthenini akasafuni into ezomhlanganisa nawe. And akafuna nokucabanga. Okusho ukuthi namhlanje shuthi akuhambanga kahle ngendlela ebisifisa ngakhona. Angifuni ukuhamba manga. Lento ayishoyo ngizisa ubuhlungu wangempela. It is the same way endifilisa ngayo. Yakho ngiyala. It was the same way I was feeling. Yeah. Ngiyakwazi lo. Okay.
yes. but So usazomncintisisa kahle. Nexesha lakhe mna ndi-right. indoda yomzulu ayihluleli tu. Ihluleli zami. Uzaphela indoda yomzulu apha kumkesana. Uzayeka noba yindoda. Wese yomzulu. Ngiphatha kabuhlungu ngampela into ayishoyo, but angigcini la. Usazozinikeza isithunzi futhi. Ngisabona into yami naye isanga. Okungenzeka mhlawumbe usakwatile. Yebo, nami ngicabanga kona ukuthi ngimzise la emakhamereni. Phambi kwabantu. Yeah. But-ke ngifisela inhlanhla, if kuyenzeka aphinde abuyele kuwena, asazi. If akwenzeki futhi ngoba akwenzeki. Uxolo kakhulu. Mbuke lapha ekhaya, siyaxolisa kakhulu kubuye engazuthi aswina ngabe kulokhu, engazuthi akuhambanga ngendlela besifisa ngakhona ukuthi kuhambe ngayo. Kodwa-ke ukuthi siluzile namhlanje akusho ukuthi kusasa angeke siziswine. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyethanda kakhulu. Bye. Ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja, mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje. Ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi Black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakukhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q, so usebenzisa uthi Black 50 i-promo code mufuna ukubheja. So immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi Black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-R50 mahala mase bekunikeza nama spins ay-25. So ibani ni register, ngiyithanda kakhulu. Is the Black Life TV.